Ngiyanda. Bafowethu, beke ngasho ngathi umnandi usabona ubuhlungisana kahle ngiyamthanda ngezwe. Awudali wami sefanele ngikushiye. Mfowethu sengihamba manje. Ngizocela ukuthi la ngoba sidlala manje. Sifaka umdlandla manje wokugcina ngoba manje siyavala manje. Njengamanje umcimbi senze njani siyawuvala kithi. Bafowethu nakana ngibona ngidadaza kangaka kodwa stage. Ayikaze ngibusise yazo. Mana ayikaze ngibusise. Ngithandeni mfowethu. Usuku lwakho lolu. Uzobuyuzwe ngathi ngoba kunomcimbi wakho lo uhlelwe hit ukuthi wena sikwamukele. Uzozwa ngathi ya thani yebo bhuti. Ngithandeni. Yebo bhuti. Sibenza. Siyabahliki. Ay mana kukhona simemezelo sincane official bethu aphambi uvale ngane ukuthi ungakasuki la. Baleke kakhulu mntaka baleke kakhulu usuku lwakho lolu kunama surprise amaningi njengobona abalandeli bephethe ithombe ezihle kangaka usuku lwakho lubalekile cha hayi kuphi hey hetha sekusenze induku uyayifuna ngiyifuna sicela simema omeli inkosi asemdletsheni khona simemezelo sibalekile siyimfihlo afanele asenze egameni kaMthandeni cela limshane ehlombe ezaphambili Masheshisa umfokadeta hey Masheshisa hey Sabanga kakhulu Ngizwe Mchunu ufana uphetheni ezinqe phansi Ngizwe Mchunu okusaba ukugeza Ngiyakunyanya macengweni Cha ngangazi kuyashuthwa ngangeminyanya ngempela Ngangazi ngangishiqiniso Ingcokama Elisha Masondo Butumzo Mthiyane nabanye mina engabazi ohlongwane bengiqala babona izolo Xabashi ungekho lapha phakathi kwethu kodwa ufuna ukuhlonipha ndoda yamadoda lapho khona abagida noMthandeni kukhona la ngrom khona na abantu bangithethisa ngemuva hayi lutho okay bafowethu Masheshisa lo umfoka sovamile osuka ebukhosini basemdletsheni ngaphansi kwenkosi uDlozi labadletshe okuyena osiphathele ubukhosi njengamanje esitulweni sasedlunkulu ngomhla ka20 sobe silapha kwakhe omthandayo siyogcoba isilo ubukhosi basemdletsheni mabufika noma yinini kufike kube nomehluko ngoba namhla kuyogezwa amakhosi Ingcokama Elisha laliyokhala lona yimlonga ngihudula eyayizihlaba zolwandle sengishilo ngicela ukubuza nani kuphi kanti ngalela langa ngeyidate bafethu No. Uyazi into engiphatha kambi ukuthi mina ngiyathuka ngithukelwa nina. Ungathi mina ngangivimbe nina kanti mina nguculu maskandi mina. Futhi angisiyo umsupport kaMthandeni, angisumlandeli kaMthandeni mina. UMthandeni ngubhuti wakhe. Oyise, oyinkosi yakhe. Ngoba ubukhosi bakithi inkosi yaDlozi labadletshe ukuze imazi uMthandeni yamazi ngami angikwazi ukuvimba abantu abaphethe amavuvuzela mina angisukuthuka ngithukela ubani abadletshe sizwe sakithi ngicela ukuhlambuluka lokho ababekhona ngesikhathi kumkhehlo lapha eMabhida bayazi ukuthi owayengenamali yokuxhoma umakoti wayisala esangweni akungase kusho Masheshisa wavimba abantu ababexhuma imali kumakoti emkhehlweni ngangikhona emkhehlweni ngiyavuma kodwa ngivimbanga abaxhoma imali kumakoti cha usukusuka weza la nangu lo yena wayethatha imali efaka ephekwe esicholo uyena ufuna ethukweke lo nsibanda hayi mina
ngoba uyena wayithatha imali efaka isiphosi kamakoti emkhehlweni osemabhida. Ngifuna ukunitshela lokhu, angeke ngizilwe iziphe kaMthandeni mina. Abantu abayolwa iziphe kaMthandeni nina abalandeli bakhe. Angihlangani noliziphe kaMthandeni. Abasukungifaka ngokomsebenzi wami nawe business yami entweni wrong. Angihlangani naleyo nto. Ngiyawuhlonipha umsebenzi wami and ngeke ngicompromise ngesecurity eMoses Mabhida ngoba once you say eMoses Mabhida uthinta mina uqobo. So ke leyanto yenzeka lapha yayingashunwanga yimina. Angathi ngoba abantu bangibona ngaba noMthandeni. Bangithandela ukuthi ngihamba noMthandeni. Uma ngabe uMthandeni engasekho abantu sebebuyele emuva enganeni kaMthandeni. Enganeni kaMthandeni. Enganeni kaMthandeni. Enganeni kaMthandeni. Enganeni kaMthandeni. Bese zoblame Masheshisa. Ngoba ingane kaMthandeni sikhulile sibapha into ekayise zikaMthandeni. Angaze ngithi abageza amahla avuke mina. Ngabona ngo-live the stadium. I want to declare this today ukuthi mina ngingumlandeli wamageza amahle mina. uMthandeni umfana wakithi angisi umlandeli wakhe nana ngibona ngifaka ikephe ngagqoma Elisha la yingoba ngubhuti wakhe angisi umlandeli wakhe. Funa ngikushintsheni lokho mina. Wangizothukela ubala kuma YouTube na kuma social network ngithukelwani mina. Ithi inkosi yakithi emdletsheni mangiyibuza benohlomuka longiqashile ungidi omphathi uvusisizwe yabuza ukuthi ngiresponde nikulento ekhulunywa ngami kuma social network. But as much as you can, if you can respond, you can respond. Whatever you want to do it. Because we know ukuthi Mdletshe you won't compromise umsebenzi wakho. I didn't compromise my work. So ke namanje ke ngithi benikuphi ngalela langa kade nini. Ngabona isikhala nje abantu beshawulani bofika imali umakoti. Kwashawu 12 o'clock abantu avele banyuka idebhisi bahamba. Kanti golden hour kabani kanti? Utheke makushaya izinsuku ezimbili ezintathu ngahamba ngawuthenga nanti iwisi. Ngithenga iwisi. Lokuthi izimpi zami ke manje ngoba ngiyasukela. Uma ungihlula ngizothi libambe bese ngenza. Ha? Uma ungihlula ngiyobe sengilikhipha iwisa lami ukuthi ngiphethe imfihlo la ngoba angizilwi izimpi kaMthandeni. uMthandeni izimpi zakho uyayilwela aziliwa. Mina nobukhosi basemdletsheni sifuna ukuqinisekisa ukuthi uMthandeni ebukhosini basemdletsheni obukhona njengamanje simthanda ngaphezulu igama kumthanda. Abalandeli bakaMthandeni abakhona abamukelekile emdletsheni. Omabani omfokabani asingene lapho thina. Uzoyilwela uMthandeni izimpi zakhe. Kodwa thina njengobukhosi basemdletsheni inxusa lakithi leli. Inxusa lobukhosi besizwe sabadletshe elingasoze laphunyuka esandleni sobukhosi bukadlozi labadletshe emdletshe okuyinkosi yesizwe khona. Lamaqala uMthandeni abequliswa wona eminyakeni edlule ngeke saphinde equliswe wona. Uyosupport obukhosi uyoze yoculwa la phansi komhlaba. Ngeke siphinde equliswa amaqala ebukhosini babadletshe uMthandeni. Badletshe Sibonga kakhulu ukukhawula kithi. Asemshaya kakhulu Nhlobo Masheshisa umfoka Mdletshe. Sibonga kakhulu. Wenganza kwethu masuka lapha nje sonke siyotamza impilo emzo lifestyle. Everland. Uthanda ukusilandela ngaconvoy angasilandele. Siyoseka ibhizinisi lomfowethu uDr Kethelezi ongingxenye yabaxhasi balomcimbi ukuthi ke ube impumelelo. Okwesibili ke manje ke lapha useyostamuzisa impilo sidle kwanyama sidle kwasani nje siyoqeda konke utshwala obukhona.